ayikho isizini odlula kuyo wena namhlanje. Abukho ubuhlungu odlula kubo uJesu angazange wadlula kubona. Sikhuluma ngoJesu uJesu esenyameni. Wayezela into eyodwa ukuthi thina masikhuluma ngobuhlungu yabazi ubuhlungu. Mawukhuluma ngokufelwa wake wakhala wafelwa. Uyayazi inhlungu yobuntandane. Uyayazi uJesu inhlungu yabafelokazi. Uyayazi inhlungu yama-offense. Uyayazi inhlungu yepoverty. Uyayazi inhlungu yokuswela imali. Yingakho lithi iBhayibheli uze kuthi in one of the good days uJesu wehlela uthi uma abafundi bakho uthi mabehlele ngaselwandle. Bafike ngaselwandle kwaqhamuka inhlanzi yakhamisa inhlanzi bakhipha imali phakathi. Today we are talking about the miracles. Sifunde kuye ukuthi uyakwazi ukwenza into engekho enzi bekhona. Wadlula kuyo le pain esikuyo. Le pain esikuyo uhambe kuyo wayizwe enyameni. Uyakwazi ukushawa njengempama uthi uyachaza ushaywe ngoba lithi iBhayibheli wake wangena ngisho emzini wakubo washa. Wazi ubuhlungu lobo ocabanga ukuthi mawuthandaza uthi inhlungu yakhe iziwa kubo. Wazi nolusizi wena othi akekho nosizo olufanele lo. uJesu waba senyameni wanyathela waba umuntu. Uyayazi inhlungu yokungabi nakhaya yokulalela nje. Sikhuluma ngoJesu waseNazaretha. Ningakhulumi ngaye ngathi umuntu ongakaze wa-exista. Nikhulume ngaye ngathi akaze ayembatha inyama. Uyabona lezi zinto nithi u1 no2 no3 ezathi umuntu no kunezinto ezingihlulayo. Mamela waba insizwa phakathi kwezinsizwa.